Laba maphara kuba khona benza zonke lezo zinto lezo kuba umuntu engazi ukuthi yini angayenza. So mina ngicabanga ukuthi kufanele ukuthi nginikeze izingane zisancane iskill engaziyo ukuthi noma kanjani. Ngisho ukuthi umhlaba usumi kanjani bazokwazi ukuthi bayimele bayiphilise. Leso skill leso kwaba ke ifarming. Njengoba sichazile principally siyafisa ukuthi senze into yokulima kodwa kwamanje sisenza into yokuthi sifundise izingane inkukhu ukuthi inakelwa kanjani. Sibafundisa ukuthi inkukhu ikhiqiza kanjani amaqanda. Lamaqanda lawo esiwathenga ko Spar, siwathenga ko Shoprite. Lawo maqanda le nkukhu zala mthuthu lezi esifesi inqume lapha mesenza imicimbi. Ngiyabona iyangibukela umama uthi namthuthu cha. Le nkukhu lezi zamaqanda. Khona nabo bezokwazi ukuthi babe usomabhizinisi abancane ngelinye ilanga. So iyona into adusenza namhlanje la iduke emini. Or rather for the past 3 months le program le you 3 months and nje bese beqedile le program bazothola icertificate mebefunda iprogram yaka Department of Agriculture. So akuyona iprogram eswame sayicabangela yona sathufundisa ingane noma yini cha into ngampela enesigxivizo sakahulumeni ukuthi iyona ochaza ukuthi nangelinye ilanga bayakwazi ukuthi baveze ukuthi thina sayesafunda lento lena bakwazi ukuthi baqhubekele phambili empilweni. So ilokho ke size ngakho ngiyathemba ukuthi sizokwazi usena kwezinye izikole 2021 2022 njebele ku 2020 kodwa into esoyidinga ukuthi sisekwe umphakathi sidinga ukuthi sisekwe ama department sidinga ukuthi sisekwe nabazali ngokuthi izingane zize. Ngifuna ukubonga nalokho ngiyazi kafika iphathi yokubonga ukuthi labazali laba bakwazile ukuthi izingane zihlezi ziza ngeweekend. Ngiyazi ukuthi inzima kanjani leyo nto leyo ukuthi uvuke ekseni ukuthi uhambise ingane Monday to Friday phinde uvuke ekseni Saturday to Sunday ngenxa lento ye farming. Ngiyabonga nje dedication yalabo bazali lapho. But ithina ke kusasa NPO kuningi sisazokwenza sisazoqhubeka nezingane zami sikhule sifufuse sibone ukuthi sime kanjani. Ngiyabonga.